Sanibonani, umqeqeshi wensizwa lo. Bathi ubhutsu njengebhuzu matshitshi qomane. Bathi umfane phansi emncane odanga bathi daba ethi mdala ndica bamsukela bayithi ingane ehlaza cha. Uvuza baphathi bezwe nqamalalo edelicious bathi untombi zimdasa ngajabe. Sithi muhle webhutsu. Umuhle matshitshi qomane. Kunensizwe engibhalelile la. Ngaphambi kokuthi ngiyekuyena umfowethu, ngicela nje bafethu uqale nje uthi ngixolise ngongatholakali isonto lonke. Umuntu besabambekile imvula bese ngazibekile phansi. So siyaliqala nje ilanga thina ngapha namhlanje yabona. So ngiyathembisa ke mfethu makade ungibhalelile ukuthi cha ngizoza ngakho konke kusemandleni ukuthi ngiyabuyela kuwena. Made nje sithembisene ukuthi hayi sizozizana kanje ngizobuyela kuwena. Mawukuthi kanjani ngiyacela mfethu ubuye ungikhumbuze yabo. Kodwa ke umfowethu ubhalile ke wathi ke sawubona bhuti mabhutsu mfowethu usongazothi mabhutsu usongaze ufaka umapho mawuthe bhutsu nje uqedile kodwa ke hayi mfowethu ngi-right ngithembe na ukuthi u-right la ukhona. Uthi mfowethu ke igama umfowethu usho igama lakhe uthi ke bengicela usizo njengengqwele esimkantshubovu kulomkhakha wezothando. Uthi ubafo ke kunentokazi ebese ngithandana nayo sifunda nayo evarsity. Le ntokazi ekuhambeni kwesikhathi yase ingitshela ukuthi ekukhuleni kwayo ibihlukunyezwa uyise wayo. Ngakho ke umuntu wesilisa ayimthembi ngoba uthando lomuntu wesilisa ayilifuna akalutholanga kusukela esamncane. So yabona mfowethu kunezinto ake ngithi nje ngibeka nje yabona mawusahlangana nomuntu kunezinto uzithathe kancane akuvezela zona mhlambe ngenxa ukuthi udlala ubushimane yabona awunayo intombi udesperate ufuna intombi yabona. So ugcina usuziba lezi zinto umuntu akuvezela zona ngempela kufanele ngabe uyazinotha yabona. Mhlawumbe usawuthatha umzimba wakhe uthi muhle uyamhalela noma nje ubushimane nje oba ngisho yabo. Ugcina usuziba ngempela izinto ezibalekile lezi akuvezela zona ngayo. So njengayo intombazane le yabo uyakuvezela ukuthi wahlukumezeka esamncane. So ekuhlukumezekeni kwakhe ehlukunyezwa ubani wakhe. So uthini-ke ngalokho umuntu wesilisa nje akamthembi inhlobo. So akuyona into ongayithatha kancane leyo yabo ngoba konke kuzobuya kuwena mangabe into yeni nilunga nibonisana nithandana konke lokho kuzobuya kuwena yabo. So izinto lezi ngempela kufanele uzibhekisise ukuthi ngempela uzimisele wena ukuthi uthandane nomuntu okutshela bukhoma ukuthi umuntu wesilisa nje into angayithembi yabona. Kufana nentombazane ethi mina trash yabona. So ngokuthi nje waphoxa mhlambe umuntu oyedwa noma ababili noma abathathu usethi nje mina trash yabona. Unaleyo belief yokuthi umuntu wesilisa nje trash udoti yabona. So mina ngeke ngisho ngathi umuhle kanjani once unaleyo belief yokuthi nje sonke sibopha ngebhande elilodwa ayikho into esingayenza ngobani awusiyena umuntu engakha naye into esile yaphambili. Obvious mase sindawonye vele unaleyo thinking negative yokuthi ngudoti as umuntu wesilisa. So yini ke ezolunga lapho ngeke kuze kulunge lutho. So ngithi nje ubovula amehlo entweni kanjalo yabo. Umuntu mangabe ingakho kubalekile ukuthi umuntu ungajaha ukuthi umtshela ukuthi uyamthanda. Zinika ithuba lokuthi nibe ndawonye nizikhiphe nje noma nibe ndawonye la nibakhona nobabili nikhulume nje angibulele nangendlela akhule ngayo wazi nangomndeni wakhe ukuze ngempela uthathe isinqumo kuyisona uthi uyaqhubeka naye noma cha yabo. Kodwa lento ukuthi ube desperate ufune nje ukuthi hayi mangibe nentombi nje ukuthi kunjani awunendaba iyakulimaza leyo nto yabo. Kodwa ke uthi mfowethu ke lentokazi besiphuma nayo esikoleni sidlule endlini yami sithi ukuchitha isikhathi ndawonye kodwa besingakaze silale ngizibuze ukuthi kanjani. Uthi mfowethu ke ngizibuze ukuthi kungani yabona. So kungani mfowethu uzibuza lokho yingoba kushuthi phela beniye endlini qeda ungawenza umnyakazo yabo. Akusizi ukuthi uye endlini nomuntu ufike uhlale naye nizixoxele kodwa manje awenze umnyakazo ukuthi nithintane yabona. Kufanele kube wena oqala phela. Mawuzolinda yena uthi hayi sohlala ngizolinda yena kube yena ongithintayo ngeke aze akuthinte khohlwa ngempela yabo. So nje ubuzibuza ukuthi kungani ungakaze
Futhi awukazi wenze imove ekhombisa ukuthi hayi usimisele ngaye, akwazi uzama ngisho kumqabula, yabo. Mhlawumbe wakuzama wahluleka, yabo. Kodwa nje mawuzibuza kanje kusho ukuthi awukazi uzama, yabo. Kodwa ke uthi futhi ke engakho kufanele uhlakaniphe umuntu uma ngabe kuvakashela endlini. Yabo nje mawukuthi userest uhlale rest, afanele ubeke isitulo laphayana. Isitulo leso sakho ufundela kusona sifihle. Ukuze mengene eminyango uzohlala embhedeni. Leyo nto kufanele ngabe ayazi ukuthi kufanele ahlale embhedeni la. Angabi khona umuntu ohleli lapha esitulini. Wena uhlala embhedeni. Ngoba phela isitulo siba sodwa sakho netafula nombhedo wakho. Fihla, sithathe usibeke umngane wakho isitulo ukuze ezohlala kuphi embhedeni. Na uzobe uhlala eduze kwakhe embhedeni. Obvious ni close. Yonke into eniyenzayo nihloke nindawonye. Konke ukukhulumeni nizokukhuluma nizobe nila eduze, yabo. So amathuba ayanda, ama-odds ukuthi kube khona okwenzakalayo noma nizona amandla embhedeni ayanda. Kodwa manje mawuzoshiya isitulo lapha uyovala ahlala esitulini uhlala embhedeni. Yebo leyo distance leyo sekuzofanele ukhulume naye ke manje ukuthi eze kuphi, yabo. Kodwa uthi ubafoke ngizibuze ukuthi kungani kanti uzongichazela ukuthi ube yitshitshi until kufike umlisa wathatha ubuntombi bakhe ngingakawuqedi lo line. Enye into engifuna ukuyiveza ngalo sisi, yabo, uthini lapha ya uveza sengathi futhi kwafika idemon thizeni lafike laphatha umntombi bakhe kanjalo, yabo. Phela ukhumbule angithi uthini lapha until kufike umlisa wathatha umntombi bakhe, yabona. So ukhumbule lo mlisa lo akazange amdlengule, isinqumo asithatha yena usisi, yabona. Wasithatha isinqumo yena ukuthi uyawavula amathanga, so wangena umlisa, abazange bemdlengule. So wayena engafuna ukuthatha iresponsibility yokuthi hayi isinqumo lesi engasithatha ngokuthi ngimvulele, manje usenza sengathi kwafika umlisa nje omphuca ubuntombi bakhe ayifuneki ubeke. Singithi akuvezele izinto lezi umuntu ekufanele uzibheke kumuntu, yabo. Umuntu ongakwazi ukuba responsible for ama actions akhe uyingozi lo muntu, yabo. Uthi ubafoke until kufike umlisa wathatha ubuntombi bakhe bese bahlukana nasekhaya abakazi ukuthi inkomo kamama isekho. Uthe esengitshele kanjalo ngangabe ngisamjaha. Lentokazi ibiba on iphinde ibe off. Kodwa manginayo sizobabili siyatholana, ngiluze uthando luvunguza. Kodwa once waphuma ngomnyango sesikhuluma efonini kuyashintsha konke lokho. So that's why mfowethu ngihlezi ngicizelela kuwena ngithi musa ukushela intombazane efonini. Le nto iyangifakazela ngoba umuntu akafani efonini noma usimbona live. Nakho mfowethu ubhalile uyasho, yabo. Umuntu uhlukile efonini noma usimbona live, ngoba kusizana ukuthi umuntu umshele efonini mhlawumbe aqome efonini, kodwa uyazi ukuthi mase ninaye senohlangana mhlawumbe kokuqala seqomile kube ngathi anikaze it's like fanele uqale phansi, yabona. Akusho ukuthi ngoba uqome efonini sekuzobalula yonke into ukuthi hayi mase nihlangana vele seniyathandana. Cha, kuyahluka, yabo. Kufanele ngathi uqale phansi manje because le nto lapha efonini ayifani noma usu live, yabo. So don't waste your time ukuthi ushele efonini. Iyangumuntu nibe ndawonye ukwazi ukukhuluma ke lento, hayi indaba yokucasha ngefoni mfowethu, ngaqasha ngefoni. Kuthi bafo okay, sithe sesixabana wangitshela ukuthi udinga ispace, kusuggesta yena usisi udinga ispace ngoba uyabona indlela angiphatha ngakhona nangendlela enza ngayo. Wathi kuningi asafuna ukudila nakho ukuze abuye ese right. Ngase ngithi mina as long as uzobuya usu right ayikho inkinga. Ungazisa uma usu right ngizokulinda. Yabona mfowethu, ngiyayincoma indlela oresponde ngayo lapha, yabo, because uyena osuggestile wathi ufuna ispace
ziningi izinto shothi uyabona ukuthi indlela akuphatha ngayo akuphethe kahle. So ziningi futhi nezinto asafuna ukuzenza, azafuna ukudila nazo leyo mfishi leyo. Into engekho, yabo. So i-response yakho ngithandile ngobani awuzange ukhombise ukuthi hayi njengomunye mhlawumbe omunye ubengathi hawu yini manje udinga isipesani awuphathekile kahle akulungile ngizokuphatha kahle manje yabo ancenga into engenasidingo yabo. So wena umvumeli wathi udinga ispace wathi hayi kulungile and ungazise mawuso right yabo. Le space osidingayo ngizokunika. Into engithandayo futhi awuzange uvala umnyango washo ukuthi hayi noma ngabe usabuya sathi uzodela leso space vela ngisakudinga empilweni nami cha. Awuzange uvala umnyango usho uvulekile wathi hayi uma so right ungazisi yabo. So uphendule kahle kakhulu lapha. Kodwa ke uthi mfowethu ke ngicela ungisize angazi ngenze njani isiyophela inyanga asikhulumisana sigcinana ngokubonana kuma status viewer ku WhatsApp nasesikoleni asisabonani sesenza i-in-service training sisathandane u2 months nalentokazi. So ayisevala lapho mfowethu. So abana mfowethu empilweni enye into mangabe uyinsizwa ekufanele uyisifundise yona ukuthi mangabe uthatha isinqumo leso sinqumo simele yabona and nama consequences zakhona uwamele ngoba nesinqumo obukholwa kusona ukuthi hayi isona ekufanele usithathe. Ukhumbule ukuthi wena uyi-leader mfowethu. Mangabe umuntu wesilisa you are born to be a leader yabona. One day uzoba nefamily, uzoba nabantu abakholela kuona kufanele ubalide ngaso sonke isikhathi bebe comfortable mangabe ukhona bayazi ukuthi hayi ubaba wekhaya ukhona mangabe kukhona yena hayi yabona kukhona inkunzi yabona. So hayi ukuthi uthathe isinqumo kuleli sonto next week noma mhlambe 3 days later usuyazisola hayi ngeke ngathi isinqumo engisithathile kube yiphutha cha. So now ngoba umvumelile angithi isinqumo sithathile sithatha ngwemina wena usibone si right ukuthi lo hayi leso space osidingayo mangabe usidinga sithathe mangabe uso right ubela ngini. So stick kuleso sinqumo sakho. Into ekufanele uyiqaphele lo muntu lo usuphelile utheni isiyophela inyanga akakaze buyele kuwena uyena futhi osuggest indaba yespace. So akuyophela inyanga anikhulumisana okusho ukuthi yena uright la ekhona yabo. Okusho ukuthi le space usasidinga angithi ushilo wathi abuye kuwena mangabe se right futhi akakabi right. So ngisho ngathi waphela 6 months akakabi right futhi akakabi right akakabuyeli kuwena yabo. So isidingo sokuthi wena uhambe futhi uyakuyena hawe asibuyelana phela manje awakabi right angeke kuze kukusize lokho yabo. And mfowethu njengoba ngisho lo muntu lo kufanele ngempela uyibhekisise indaba yakho ukuthi uyamdinga nempilo yakho. Obvious akakudingi yena ngeke ngize ngikukhohlise ngoba uyabona nawe indlela abeka ngayo noma akhuluma ngayo nawe ukuthi isidingo sakho akasiboni. And ukutshela ebukhoma ukuthi umuntu wesilisa Akamthembi yabo. So it's like indlela akhule ngayo ukuhlukumezeka kwakhe ahlukunyezwa uyise. So umuntu wesilisa akasamthembi ucathi wena uzokuthemba kanjani. So mangathiwa ngiyakubuza ngithi uyamdingani wena umuntu ongekaza akuthembe ungathandana umuntu ongekaza akuthembe noma ukholwa ukuthi hayi ngizomshintsha ngiyamthanda nje ngenze njani. Hayi kahle mfowethu awubhekisise kahle yabo. So mina bengathi awuqhubekele phambili mfowethu awubheka kwabanye umzibe nje lo engathi into engekho ungalinge nje uzubuyele kuyena because yena usuggest indaba yespace. So mangabe usubuyela kuyena kumuntu okutshela ukuthi udinga ispace uyabona ukuthi ubuwaste isikhathi sakho. Into azoyenza mhlawumbe uzokuziba noma akublock kahlahla akasakudingi. Ngangiyazi ukuthi uyena obeya kuwena usesho ukuthi hayi sengiyakudinga manje sengi right njengoba kade eshilo noma wena ushilo ukuthi mangabe se right abuye kuwena but usathule osho ukuthi ispace leso usasidinga. So awubhekisise kahle lento mfowethu and uthatha isinqumo kuyisona. Bheka nabanye abantu mfowethu. Yabona mina ngikuthanda lento ukuthi umuntu even esekukhombisa ngayo yonke indlela ukuthi hayi akazishayi ngesosho
but wena uyaqhubeka uhlala kuyena, hayi ngiyamthanda, ngiyazifela ngaye. Hayi, akhona amantombazane mfowethu azoyikhombisa intshisekelo kuwena, ayi ngoba mhlawumbe lula amantombazane akhule kahle, awazange kuthola ukuhlukumezeka, akhule emakhaya nothando, azokukhombisa nje from the start ukuthi hayi naye uyayishaya ngesosha. Then bese kuba uwena ukuthi hayi uyayilahla yonke into, agcine naye sebona ukuthi hayi lo uyabheda, yabona. So umuntu nje vele wenza kanje, hayi mina ngeke ngithi ungalokhu uzimoshela isikhathi sakhe, yabona. So ngiyathemba ngizwa and izokwenza ngendlela ekufanele wenze ngayo. So makabe nesifiso sokubhalela umqeqeshi wensizwa, ngambhalela ku-email ethi umqeqeshwensizwa@gmail.com. Uma nje ufisa ukuthi mina nawe sibonisane ngodaba lakho, ukhumbuleke mfowethu ukuthi kamqeqeshi wensizwa ikhaya lenjabulo, sho mfowethu.